Yeah, kusebaQulusini la abaQulusi municipality iWard 7 la kunenkinga la yokuthi abantu bendawo bakhala ngogesi. Ugesi kufike kwaba neproject kagesi, yaqala iproject yasebenza, basebenza bathe phakathi nendawo bayeka kanjalo. Manje into esiyenza ukuthi manje kusuka umsindo la eShoba kusha amathayi ngoba umphakathi ushisa amathayi ubhikisha. Isikhalo sawo ukuthi ugesi ebekumele ngabe uyafakwa laphana eWard 7 eShoba akusenzeki ngendlela ebekukhulunywe ngayo, ngendlela futhi obulindele ngayo umphakathi ukuthi uthole ugesi. Ugesi usuyathathwa manje uyofakwa eNseka, kungaqediwe ngapha eWard 7. So kuyakhombisa ukuthi laba abantu abacabanga kancane ukuthi abantu uzofika ubakhohlise ngento uphinde uyokhohlisa abanye ungakaqedi. Into efanayo futhi nasendaweni yaseMadzelsfontein kuWard 12 nakhona benze same thing. Kunemizi efake ugesi, eminye